Amakhulu abantu abuthane enkundleni yezemidlalo eNkandla emidlalweni wamanzi lapho kuncintiswana khona ngenhlanzeko yezimoto ikakhulukazi ezithutha umphakathi amatekisi. Bekuwubukhazikhazi bobuhle bezimoto kulo mcimbi obuhanjelwe osomatekisi eNkandla, kanti-ke ubungaphezu kombukiso wenhlanzeko yezimoto kepha nenhlanzeko yobuhle babashayeli bazo. Ufaka phakathi nezinhlelo zokunikela emphakathini oswele njengoba imindeni phakathi kwe-10 ne-15 ikwazile ukuxosha umphangazane ngomnikelo wabagqugquzeli. Nabafundi bezikole zamabanga aphakeme abaswele banikelwe ngezicathulo ezingamapheya ngu-200. Enye imali etholwe kulo mdlalo izoya ezinhlelweni zamaqabelo ezingane zasesikoleni zezikole zamabanga aphansi endaweni. Abanye bayazi ke guys ukuthi kwakunomdlalo wamanzi wawukhona ngonyaka odlule. Kodwa umdlalo wamanzi wakulonyaka uthe ukuba noshintsho oluncanyana guys. Sathi nathi sisenkandla i-team yomdlalo wamanzi uKhubu Gawozi wathi kulonyaka uyafisa ukuthi kube khona ukubuyiselwa emphakathini kakhulukazi entsheni esakhula. So guys, ngithi nje kwiMboma Foundation ubhuti uMavava Sikhasane wathi nje yena Nkosi yami uzonikela ngezicathulo ezu200 zeingane zesikole. Simboma sithe makukhona ukukhuluma okuqhamuka nabafowethu okuhlanganisa abantu ngento enhle kanje sasithi nathi sicela ukuba ingxenye ngokuncane singakwazi ukufinyelela khona sikwenze. Mhlambe ke kodwa ngelinye ilanga kuyoba kukhulu njoba ke usisumashe ngithi ucabanga ukuthi ngonyaka ozayo asenzeni noma 400. Mina ngonyaka ozayo ngicabanga ukuthi kuyoba right masingenza noma 2000.